lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Igama Buhlebuyeza, sibonga ngakaDlamini, ngikholwa ngithanda kakhulu Jesu. Amen. uNkulunkulu wangenzela umusa ke emncane bami ngakhulela nje khona la esontweni bazalwane, ngizalwa nje futhi abantu abaziwayo la esontweni. Kungelula nokuthi makukhona inkonzo ngingabi khona ngoba abantu bayamazi uma bayamazi nobaba, yabona. So ke ngakhula nje kuleso simo leso, kodwa inkosi nami yangenzela umusa, ngakholwa bazalwane. Amen. Angithandi ukuthi ngikhulume izindaba eziningi ngoba kuthiwe ngizofunda izwi. Ngiyacela nje sivule emabhayibhelini ethu incwadini yezenzo, Acts chapter number 12. Uma ekhona ongangifundela angifundele khona verse 12 afike verse 16. Manje khona indaba nje encane ngifisa siyibuke. Acts chapter number 12 verse 12 to 16 bese ngihlala phansi. Izenzo 12 verse 12. Sekumkhanyele lokho wafika endlini kaMaria unina kaJohane othiwa uMarko. Lapho bebebuthene khona abaningi bekhuleka. Esenqonqotha esivalweni sesango, yeza intombazana ukusabela, igama layo linguRoda. Isilizwile izwi likaPetro, ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza. Kepha yagijima yabika ukuthi uPetro umi ngasesangweni. Kodwa bathi kuyo uyahlanya. Yona yaqinisa yathi, hayi kunjalo. Bona bathi yingelozi yakhe. Kepha uPetro waqinisa waqonqotha. Sebevulile babona ukuthi nguye, bamangala. Wayesebaqhweba ngesandla ukuba bathule. Wabalandisa ukuthi inkosi imkhiphe kanjani etilongweni. Wathi, bikelani uJakobe nabazalwane lokhu. Wayesephuma waya kwenye indawo. Thank you. Masivumelane ukuthi izwi laNkulunkulu leli sonke sithi amen. Amen. Thank you. Ngithanda ke ukuthi nje sibuke le ndaba kafushane, ngizobe sengihlala phansi. But before mhlambe ngifike khona, kukhona nje into ebengiloke ngicabanga ensukwini ukuthi the only limit ekhona entweni uNkulunkulu angayenza empilweni yomuntu ukuthi umuntu uvula isikhala esingakanani sokuthi uNkulunkulu asebenze. Amen. Ngizama ukubeka ngenye indlela. The only limit to what God can do in a person's life is only the capacity umuntu ayivulayo ukuthi uNkulunkulu asebenze empilweni yakhe. I-example elula ilapha ku-2 Kings. Lapho na lithi iBhayibheli ukhona umfelokazi wafika ku-Elisha umprofeti, wathi kuye, sinenkinga, inceku yakho umyeni wami useshonile, kodwa futhi manje usishiye nezikweletu. Wasethi manje ke nangu nalomuntu osimkweletayo usefikile uzolanda amadodana ami. Uthi ke umprofeti unantoni endlini yakhe. Amen bazalwane. Uthi lo wesifazane anginalutho nje but a jar of oil. Amen bazalwane. Usethi ke umprofeti kulungileke leso sitsha leso samafutha sizosebenzisa sona, kodwa nansi into engifuna ungenzele yona, ngifuna uphume uye komakhelwane bakho nabangani bakho uqoqe izitsha. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli wathi umprofeti futhi lezi zitsha moyiqoqa zingabi ingcosana. Kodwa wakushiyela kuyena lo wesifazane ukuthi uyiqoqa uze ufika kini. Lithi iBhayibheli mase eqoqile wathi ke uyivalele endlini yakhe. Mayivalele endlini yakhe, lithi iBhayibheli waqala wathela from the small jar of oil. Waqala wathela ezitsheni ezibolekiwe eziningi. Lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi lo wesifazane umangalisi wawenzeke ezandleni zakhe. Wagcina enganakanga ukuthi kwenzakalani ngezitsha ngoba sizwe sethi
What lithi iBhayibheli wathi kwindodana letha esinye isitsha. Yathi indodana izitsha azisekho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi indodana ithi izitsha azisekho anqamuka-ke amafutha. Okusho ukuthi amafutha awaphelanga amafutha. Kodwa amafutha anqanyulwa ukushoda kwezitsha. Ngamanye amagama uNkulunkulu uhlezi ready and willing ukuthi athele kumuntu. Kodwa uNkulunkulu ebesehlushwa ukuthi umuntu akasakhanga isikhala sokuthi uNkulunkulu athele kuye. Ngiyayizwa lento engisho yazi angazi noma nina ngiyayizwa nibazalwane. Now ngifuna-ke ukuthi sibuke la kade sifunda khona ku-Acts chapter number 12. Uma ukhuluma about the book of Acts, iqhamuka nje right after ama-gospel, ngoba siyazi ukuthi kunama-gospel awu-4, amen mazalwane. Abanye bathi incwadi yezenzo is ukuqhubeka kwama-gospels, kodwa futhi is ukuba established kwebandla, amen mazalwane. So-ke la sifunda khona lithi iBhayibheli uHerod ngaleso sikhathi he laid violent hands ebandleni, amen mazalwane. Wabamba uJames, wambulala uJames. Lithi iBhayibheli amaJuda akujabulela lokho. This is chapter number 12, amen bazalwane. Uma ekujabulela lokho amaJuda wase uHerod waba carried away, wase wabamba noPetru naye intending ukumbulala naye uPetru, amen bazalwane. Lithi kodwa iBhayibheli ngesikhathi sembambile uPetru abazalwane bahlangana bakhuleka. Ngoba akhona amandla emkhulekweni owenziwa abantu bendawonye, amen bazalwane. Lithi iBhayibheli alisitshela iBhayibheli ukuthi babekhuleka bethini, kodwa iBhayibheli lisitshela ukuthi babenhliziyonye. They prayed in one accord, amen bazalwane. Bekhulekela ukuthi uPetru aphume ejele. Cabanga ukuthi bawumthimkhulu ihole prayer yokuqala le ekhona kwi-New Testament, ngoba lithi iBhayibheli abazalwane bahla ngobusuku ayezobulawa ngawo ngakusasa uPetru bahlangana bakhuleka ubusuku bonke, amen bazalwane. Ngesikhathi besakhuleka-ke, ngoba ngifuna ukushesha ngifike la sifunde khona, ngesikhathi besakhuleka nangempela ingelosi kaNkulunkulu yafika ekilongweni la uPetru ayekade ekhona, amen bazalwane. But maybe before ngifike lapho ngifuna ukuthi labazalwane mabefika kule whole prayer babumthimkhulu abakhulekelanga izinto ezihlukahlukene. Kodwa mabefika kule whole prayer bebonke behlangene bakhulekela into eyodwa. Bakhulekela ukuthi uPetru aphume ejele. Nginenkinga-ke mina nemthandazo ehlakazekile neyihlakantaka ngoba asikwazi ukuyimeja babumthimkhulu. Kodwa ngiyathanda mina ukuthi sibe nayo i-prayer item, ngoba i-prayer item siyakwazi ukuyimeja. Labazalwane bahlangana baba ne-prayer item, bangayenza futhi list benze i-prayer item eyodwa bethi Nkosi ukuze uPetru aphume ejele. Nikhona bazalwane. Now uma kukhona into yokuqala engakufundisa yona noma engakutshela yona ukuthi ake ube nento eyodwa oyikhulekelayo oyicela kuNkulunkulu. Just one, just pick one. Yeah, just pick one. Bahlangana labazalwane bathi no, ngiyacabanga ukuthi mhlambe kwakukhona omama lana ngoba kuyasho ukuthi kokhona uMakaJohane, mhlambe khona omama babehlushwa izingane babumthimkhulu, kodwa kule prayer abayithandazelanga izingane zabo. Kukhona nabanye babexakwe isikole, kodwa kule prayer basithandazelanga isikole nama-marks, kodwa bonke babanhliziyonye bavumelana ukuthi bazothandazela ukuphuma kukaPetru. Amen bazalwane. Lokhu kuyi-opinion yami ukuthi-ke ngenxa yokuthi bonke bahlangana bakhuleka into eyodwa, uNkulunkulu akadidekanga ukuthi enze kuphi ayeke kuphi. Kodwa ingelosi mayiphuma ezulwini, it was very clear ukuthi ingelosi izophuma iye kephi, ngoba bonke labazalwane laba bathandaza into eyodwa iqondile, bathi Nkosi ukuze uPetru aphume ejele. Nangempela yaphuma ingelosi yangaba confused ingelosi ukuthi ngiqale engane kaMama uSibanibani noma ngiye kwama-exam uSibanibani noma ngiye kephi, kodwa ngoba bonke labazalwane bahlangene bakhulekela into eyodwa yahamba ingelosi yaya etilongweni la uPetru akade boshwe khona. Mayifika ingelosi lithi iBhayibheli mayifika ingelosi la uPetru akade boshwe khona, number 1 into eyenzeka lithi iBhayibheli ngesikhathi ingelosi ifika etilongweni kwakhanya etilongweni.
ngoba kukhona into kumele uyazi ukuthi akukwazi ukuthi mase kufike uJesu empilweni yakho kuqhubeke kube mnyama. Nikhona bazalwane. Futhi ngifuna ukubuka lokhu bakumthimkhulu ukuthi uPetro ngalesi sikhathi lesi wayesaboshiwe engakakhululeki. Kodwa kukhona into eyashintsha immediately uma ingelosi ifika akuqhubekanga kwabamnyama. Yazi ukuthi ngesinye isikhathi uzukhululeke, ngesinye isikhathi ngeke uzuyithole lento oyifunayo. Kodwa uma kuke kwafika uJesu empilweni yomuntu, kukhona into eyodwa engiyigarantayo ukuthi angeke kuqhubeke kube mnyama. Yebo kuzokhanya. Kuzokhanya noma kuthiwa kuphumeki kodwa kuzokhanya. Bese iBhayibheli ingelosi yamvusa uPetro ngoba uPetro wayelele yamvusa yathi vuka ugqoka izicathulo zakho. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli yathi ingelosi Petro sukuma, wasukuma uPetro. Ngesikhathi esukuma lithi iBhayibheli ayesewa amaketamo ezandleni zakhe. Nikhona bazalwane. Ngamanye amagama ingelosi ayifikanga yabamba amaketamo yawasusa kuPetro. Kodwa yafika ingelosi yanikeza uPetro i-instruction. Kwase kuya ngokuthi uPetro ilandela i-instruction. Ukulandela kukaPetro i-instruction kwase kwaqashula ama-chains akade bosh uPetro. Ngoba uNkulunkulu usebenza kanjalo. uNkulunkulu uNkulunkulu avela adonse amaketamo, kodwa uNkulunkulu uzokunika i-instruction. Ebese ukulandela kwakho i-instruction ikona ukuzocaca amaketamo. Kodwa lento ngishoyo mina ngiyayizwa, angazi noma nina ngiyayizwa embazalwane. Now lithi iBhayibheli mabeqhubeka lithi iBhayibheli ayesewa amaketamo baqala bahamba. Lithi iBhayibheli as they approached the gate, mase befike esangweni elikhulu, lithi iBhayibheli mabesondela esangweni elikhulu isango lazivulekela. Amen bazalwane. Ngamanye amagama ingelosi ayibambanga isango yalivula, kodwa into eyenza ukuthi isango livuleke ukuthi uPetro noma engazi uzophuma kanjani esangweni kodwa asondele kulo. Ngiyezwa ukuthi anizwa-ke kahle lento engishoyo bazalwane. Now ngifuna ukufika la lithi iBhayibheli mase bephumile-ke ingelosi-ke mabefika edolobheni, lithi iBhayibheli ingelosi-ke yamshiya yathi hayi ndoda uyakwazi kini yangabe isaqhubeka naye. Waseyahamba-ke uPetro-ke bazalwane. Amen. La sifunde khona. Lithi iBhayibheli uma uPetro efika la kwakukhulekwa khona, ngithi sithena lana kwakuyi-whole night prayer lana. Futhi kwakungakhulekeli into ey'ningi. Akekho oyekhulekela i-promotion, akekho oyekhulekela u-NSFAS, akekho oyekhulekela i-funding, akekho oyekhulekela wonke umuntu oyekhulekela ukuthi uPetro aphume ejele. Right. This is such a beautiful online prayer lena. La nje kune prayer item eyodwa. Angazi noma zazikhona yini intshumayelo kule online prayer. Angazi noma babe khona abafakazayo. Kodwa iyodwa into engiyaziyo ukuthi mase kukhulekwa nje into eqondile ethi ukuze uPetro aphume nje. Yazi uJesu ngokubuza enye indoda ngelinye ilanga empumputhi lokho imemezile ithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Wathi uJesu ufuna ukuba ngikwenzeleni? Le ndoda yaphendula into engiyithandayo yathi nje Nkosi ukuba ngibone. Uyazi ukuthi uzomangala ukuthi zingakanani izinto uNkulunkulu azokwazi ukukwenzela zona uma nje uzokwazi ukuthi nje uthi articulate uyikhulume nje into efuna kuNkulunkulu iqonde ungaloko ukuthi hayi Nkosi sesikhona sesiphambi kwakho, hayi uyasibona Nkosi ukhuleke nje kodwa into eqondile usho ukuthi ufunani kuNkulunkulu. Uthi mayebhala omunye umpostoli uthi anamukeli ngoba aniceli. Ikhona bazalwane. Now lana-ke isiyangena-ke impendulo labazalwane abayikhulekelayo. Amen bazalwane. I think it's very interesting ukuthi bahlanganelana bakhulekela lento yokuphuma kukaPetro. uPetro waphuma ngempela and futhi wangaduka uPetro wangaya kubo weza la kuthandazwa khona. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli-ke sizwile-ke makufunda lithi iBhayibheli wafika uPetro and he knocked on the door. Amen bazalwane. Ngoba kukhona into engifuna siyifunde kulabazalwane laba engicabanga ukuthi iyayishoda engifuna thina sibe nayo. Amen bazalwane. Mabefika ufika uPetro yanqonqoza. Yazi ukuthi angiloke ngiphinde ukuthi labazalwane njengoba belana nje bazothandazela ukuthi uPetro aphume ejele. Nangu uPetro lo abamthandazela ukuthi aphume ejele nangu enqonqoza emnyango.
emnyango kokuvaleleni kuyangofenda lokho ofenda ngoba akekho umuntu owaba nokukholwa okwanele ukuthi njengoba lo muntu simthandazela ukuthi uNkulunkulu amkhiphe ejele kungenzeka angene la kuthiwa ngelinye ilanga kwake kwahlangana umphakathi umphakathi kunesomiso bahlangana bathi akwesizokhuleka uNkulunkulu asizwe asehlisele imvula kuthiwa afika amabishop egqoke izinto zakhona la ngiyabona lezi zinto zakhona egqoka amabishop bese kuthiwa kodwa khona umfana omncane owafika yena ephethe umbrella ngoba kwakuhlangana umphakathi uzokhulekela imvula umfana omncane wafika yena ephethe umbrella ngithi mina lo mfana uyena wayinokukholwa kunalama bishop wonke ahlangene ngoba kukhona into ayimtshela lo mfana ukuthi kungenzeka lento esikhulekelayo sihambe uNkulunkulu eseyenzile manje ngizoyidinga umbrella manje ke labazalwane bahlangene bayathandaza ukuthi uNkulunkulu akhiphe uPetro ejele kodwa akekho kubo ocabanga ukuthi kungenzeka uPetro angene la emnyango ithi iBhayibheli bayakhuleka ukuthi mhlambe base bekhuluma nangezilimi ukuthi Nkosi uPetro akaphume lithi iBhayibheli uPetro waqhubeka wanqonqoza kwase kuba khona intombazane ngiyayithanda le ntombazane ngoba lithi iBhayibheli igama layo uRoda uyabona ukuthi ngenxa yokuthi uhambe uyovula eminyango ugcine usungena eBhayibhelini usungena nasejumayelweni yabona lithi iBhayibheli intombazane yona yahamba ke lithi iBhayibheli ayigcine ingavulanga kodwa yezwa yona ukuthi kukhona umuntu osemnyango mayifika yabona ukuthi hawu nangu uPetro nayi impendulo yomthandazo wethu nikhona bazalwane lithi iBhayibheli she was so excited wagcine engavulanga wahamba wayotshela laba abakhulekayo angazi ukuthi iprogram yehole prayer sihambe kangakanani noma mhlambe kwase kushunyayelwa noma kwase kuthandaza intombazane yafika athi no bazalwane ngathi lo muntu esimkhulekelayo nangu lapha emnyango naye impendulo yentombazane etholayo ngoba ngifuni ukuthiwa uDlamini wathi impendulo lentombazane etholayo naye laphayana ngifuna nje ukuchecka iverse 14 isizwile izwi likaPetro ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza kepha yagijima yabika ukuthi uPetro umi ngasesangweni kodwa bathi kuyo uyahlala yona yaqinisa yathi kunjalo bathi kuyo uyahlala amen bazalwane akazi noma lento bazalwane niyayizwa lento engishoyo ukuthi njengoba behlangene nabazalwane laba their soul prayer ukuphuma kukaPetro ejele nangu uPetro usebesangweni nangu nontombazane yabatshela ukuthi uPetro usesangweni kodwa impendulo yabo ethi uyahlanya wena uPetro usejele uyabulawa kusasa kodwa njengoba belana bakhulekela ukuthi uPetro aphume ejele manje ngifuna ukuthi unakho kukhona yini ukukholwa okukwenza ukuthi uzilungiselele ukuthi kungenzeka ukuthi uPetro angene la emnyango bese ushiya umnyango uvulekile kodwa yazi ngiyayizwa lento engishayo ngazi noma ngiyayizwa yini nabazalwane ukuthi bathi hayi behlanya uPetro usejele akekho la esangweni kusasa nje futhi uyabulawa kusasa lithi iBhayibheli lentombazane lokho iphindi batshela abanye baze bathi hayi mhlawumbe ingelosi yakhe ingelosi yakhe ngoba thina into esiyaziyo ukuthi uPetro usejele futhi uPetro kusasa uyabulawa kodwa njengoba behlangene la bazothandazela ukuthi uPetro aphume ejele kodwa akekho kubo onokukholwa okwanele ukuthi noma sizothandazela ukuthi uPetro aphume ejele akube khona into esiyenzayo ezokwenza ukuthi uPetro mayephume ejele akwazi ukungena amazi ukuthi lento engishoyo nayizwa nibazalwane labazalwane laba they were so good they were praying in one accord they were so good ukuthi bakhuleka uNkulunkulu waze wezwa ngempela bazalwane wayehlisa ingelosi yamkhipha uPetro kodwa manje bafeyila la ekutheni their faith had no action ayikho into abayenze bephushwa ukukholwa uma uyamkholwa yini uNkulunkulu uyazi ukuthi ngike ngatshela unkosikazi ngithi
izinto nje zingahambi kahle ngathi kunkosikazi yazi nkosikazi kumele ungene lapho ku property 24 ubone ukuthi awukho yini umuzi owuthandayo ngithi nje wazi nje ukuthi uyimalini umuzi owuthandayo kungathi bese sengizwa amandla sengithi ngifuna ukuthenga umuzi nawe awazi ukuthi uyimalini awuzazi ufuna ukuhlala kephi ngoba kukhona into engiyikhulekela kuNkulunkulu ukuthi angisize ngayo manje kudinga ukuthi ukukholwa kwami kuhambe ne-action. There is something that you need to do to prepare yourself for the miracle you are praying for. Angazi noma lento yazi ngiyayizwa mina kodwa ngizwe ngathi nina aniyizwa bazalwane. Umphathi wami lapha ebranch ngaze ngambuza ngathi umphathi wami mase nje ngikhipha wallet manje ngithi mina njengoba ufuna nje uku-extend umuzi wakho udinga malini ngikhiphe nje wallet engathi ngiyakunikeza. Awazi malini ngoba wagcina nini ukucheck ama-blocks ayimalini wagcina nini ukucheck usimende ufuna uku-extenda kodwa awazi usimende uyimalini awusazi isihlabathi usiyimalini ayikho i-preparation oyenzayo yokwamukela lo mmangaliso ofunayo ukukholwa kwakho has no action. Ufuna ukufunda roads awazi ukuthi i-registration imalini awazi ukuthi accommodation ihamba kanjani awazi nokuthi kungakuliphi izwe khona e-roads ayikho i-preparation oyenzayo yokuthi wamukele lo mmangaliso ofunayo. Yazi mina ngiyayizwa lento engiyishoyo angazi noma nina ngiyayizwa bazalwane. Yazi futhi kulo nyaka ngizothenga imoto unayo i-driver's license ayikho i-driver's license. Yazazi imoto ama-price akhona ama-dealership ukuthi yiphi i-dealership echeaper kunenye ufuna ukuthenga i-second hand car you want a brand new one ikhona yini i-preparation osuyenzile yokuthi wamukele lento ufuna uNkulunkulu akunikeze yona. uNkulunkulu angeke aze ayilahle nje imoto vele ayilahle nje imoto ngoba mayinikeza wena ufana nokuthi uyayilahle awazi ukudriver wagcina nini ukupractice ukudriver wagcina i-driving school izosha phela leyo clutch leyo bazokushayisa abantu i-clutch izophela nya awukwazi ukudrive kodwa nkosi imoto nkosi kodwa awukhombisi ukukholwa kuNkulunkulu ngokwenza something to prepare yourself ukuthi wamukele lento efuna kuNkulunkulu. Kodwa ngathi ngiyavuthana namhlanje emthimkhulu ngishumela impela-ke manje ngiyayizwa lento engiyishoyo ngazi noma nina niyayizwa yini. Ikhona into kumele ngabe uyayenza. Nkosi mangase ngithola umsebenzi kulo nyaka wagcina nini uku-update i-CV yakho i-CV yakho isanaloyo umsebenzi owenza ngo-2011 awu-updateile ngani i-address yakho isiyashintsha kawu-3 awazi awu-updateile ku-CV yakho ku-CV yami sakhona leya namba ya-MTN engayilahla ayikho into oyenzayo yokuthi wamukele lo mmangaliso ofuna kuNkulunkulu. Bathi labazalwane hayi mhlawumbe ingelosi yakhe ngoba uphethe usejele bahlangene labazokhulekela ukuthi aphume kodwa akekho owambuleka okusuke impunga emehlweni akho ukuthi hayi kungenzeka uphethe ukuthi uyena ngempela lo semnyama bathi hayi ntombazane uyahlanya uphethe akekho la. Njengoba sila sizothandazela ukuthi aphume ejele kodwa akekho la usejele. Ukukholwa kwabo has no action. Ufuna i-promotion usuke ikhona nje certificate usuke wasenza-ke nje esokwenza ukuthi-ke masekuthiwa kuyapromote kuthiwa yazi umthimkhulu usenalesi certificate lesi usenale advanced diploma in banibani usenale postgraduate banibani noma wagcina nje ngokufunda lokho wakufunda wathola umsebenzi kwanele usufuna bepromote ngine-experience. Ikhona yini into oyenzayo ezokwenza ukuthi uNkulunkulu kube lula ukuthi akunikeze lento eyifunayo. Ngiyavuthana namhlanje emsini. Cha kodwa ngifuna sihambe sonke si-right. Umuntu ahamba yeyilungisa. Ngelinye ilanga ngavuka ekhaya ngathatha ispade ngoba i-driveway yayiyihle kahle ngoba ekhaya sasingakaze sibe nayo imoto ngavuka ngathatha ispade ngathi yazi ukuthi imoto ngeke ikwazi ukwehla kahle la ngaqala ngashaya bangibuka babathe wenzani lona ngithi hey yazi ukuthi mase umuntu utheke imoto ngeke
izipake kahle ngathatha isipedi ngalo ngiyayithenga imoto ngingazi ukuthi ngingayithenga kanjani kodwa ngaqala ngalungisa la imoto izopaka khona ngoba kukhona into eyintshela ngaphakathi ukuthi lento engiyifuna kuNkulunkulu uzongenzela yona. Cabanga manje sengibuya na imoto ayicela ungibhakise emakhelwane ngoba manje ayingeni kahle la engathi bengingazi ukuthi sonke lesi sikhathi ngiyithandazelana kuNkulunkulu futhi izofika ngempela yini. Hayi amazi manje ayize lento ngendlela engiza ngayo mina bazalwane. Ngifuna wonke umuntu aphume e-challenge ukuthi yazi kukhona into emele ngabe ngiyayenza. Kukhona into emele ngabe ngiyayenza. Ufuna umsebenzi unayo i-text number? Cha. Anginayo i-text number. Uzoqashwa kanjani? Mase sekuthiwa sicela usithumelele i-text number usuyakwazi ngasala zawusavela uze nje usuwenza appointment. Uyakwazi lokho? Cha. Uzofika bakujikise khona. Ngoba ayikho into yenza you are showing no action of faith ukhombisa ukuthi unokukholwa ukuthi lento efuna uNkulunkulu uzoyenza ngempela. Hayi angiyeke manje. Khona sebengibuka kabi ngiyabona. Kodwa ngifuna ukuthi leli bandla leli they had the right prayer, they had the right attitude. Basala kulento yokukholwa ukuthi lento abayifuna kuNkulunkulu uzobenzela yona ngempela. Ngifuna ukuqinisekisa namhlanje ukuthi uma uzimisela ukukhulekela into eyodwa uyibiza ngegama uNkulunkulu uzokwenzela yona. Manje be prepared. You're not prepared manje. You're not prepared. Uzofana nomuntu ozokwamukela into kuNkulunkulu kube ngathi awuyamukelanga kuNkulunkulu. Hawu Nkosi nje mama kodwa futhi ngiyi-age right because mangase ngithola umyeni nje. Ukhona umyeni ozomela lento yakho. Angisho njalo kubani. Sengisho ukuthi kukhona into emele ngabe uyayenza. Kukhona into emele ngabe uyayenza. Kukhona nje umndeni ongathandazelwa wena. Indoda nje mhlawumbe indoda ezoshumayela nje ungayithandazela. Naho ubaba useyashumayela bona nje ungakwazi ukuthandaza 5 minutes nje. Phela 5 minutes usuyaqalaza usufuna sihlale phansi siphele. Kukhona into ongayenza. Hey manje umthemele phezulu umuntu athatha unkosikazi manje. Wena unje? Uyadla nje ushiya isitsha kusofa. Yena uxabana intende lonkosikazi. Kukhona into emele ngabe uyayenza. Mele ngabe usuyilungiselele kangcono ngalento efuna kuNkulunkulu. Ngabe usuyilungiselele kangcono. Mhlawumbe ngabe usuyitholile ukube you are better prepared. Mhlawumbe ngabe usuyitholile ukube you are better prepared. Asime ngenyawo sithandaze bazalwane. Ngingasho ukuthi Dlamini ufike wasishaya. Cha mina ngikhuluma nje ngoRoda ukuthi uRoda uyena kuphela owabona impendulo ingene eminyango bonke abazalwane kodwa bezofuna impendulo eyodwa. Engathi Inkosi nawe ngakunikeza amehlo. Ikunikeze nje lowo mqondo wokuba prepared. Prepare yourself. uNkulunkulu uzoyenza ngempela. uNkulunkulu akaqamba manje. Yabona nje lento edingayo uNkulunkulu futhi ubutshelwa yimina uNkulunkulu uzoyenza ngempela. Kodwa manje you are not prepared. You are not prepared. Ngicela ukuzothenga zonke. Siyabonga kakhulu mfethu. Usasho kanje ngiyakholwa ukuthi ngiyalabi nawo umusi. Besithi masihamba nemangeme kube khona into engithengayo. Athi ngithengela ngithi mina yabona mase siba nomusi wethu. Singaqali phansi sithenge izinto. Kodwa sithathe lezi zinto vele kube luphi. Ngoba mina ngiyakwazi ukuthi singene ekhaya sasihlala phansi ocansini sibuka iTV eyayikhona sibukela phansi
So ngiyafisa ukuthi basingene kube khona umehluko. And nangempela sathi masithola umuzi within 2 days wasuthi kade safika. Ngoba into eningi zonke zikhona. Lento esho. Njengamanje ekhaya isiningi ngifuna ukubiya ekhaya njengokusho. Sengenza ama quotation ngabiza abantu athi manje musu ukudlala lokho kambe lokho kubiza abantu bezothatha amejameti la kuze kuphele i-hour lokho ehlisa umuntu umenyusa. Ithola lungisa ukudla lapha endlini mase qedwe umuntu aphumile. Now uzoconfirma ukuba uDlamini. Ngithi mina awazi kodwa fanele ngazi ukuthi ngifuna ukubiya mina ngenhliziyo yami ngibiyile. Njengamanje inhliziyo yami kunegarage engibekile ngazokhumbula umamncane. Ngithi kunegarage lapha i-double garage okuyobe ngesikhathi sike sokhonza khona. Ngathi ngibekile igarage. Kodwa alikho kodwa likhona enhliziyweni yami. And futhi kuzokwenzeka ngabona abazalwane sikhuleka nabo ngolesibili washo semlingo umuntu wathi khona ukuthi lokho kucela uNkulunkulu usuke enzile khona. Uthi naye wayihlala kwakhe bese ngathi abantu uyagula kanti uhleli uyaplana lana kube yi-main lounge lana kube ikamera lami ene-insuit. Uthi njengamanje sekunjalo kodwa ebatshela abantu. So nathi sinamandla okwenza izinto zenzeke nomhlabeni esho njalo ukuthi sinamandla okwenza izinto zenzeke. Hallelujah. Sisazohlukana siye kunyaka ozayo. Lento ifuna uNkulunkulu isikhathi sokuthi uqondise. Uthi uapplyile khona ukuthi umuntu mothi umnyasha ama-post athi umuntu ayivele sinabantu bayo. Apply athi ayivele sinabantu bayo. Athi mina khambi kanjani. Apply. Ngathi mina nga-apply e-university engisebenza khona kwakunyaka 2007. But ngaqashwa ngabiza for interview ngo-2008 July. Ngi-apply ngo-2007 June. Yabo isikhathi singanani? Bathi bayongifonela ngathi mina ngicela ningithumele isikhulu sengalahlwa inkinga ngisakhumbula nokwakuyini. So nawe ngokunjalo musu kulahla ithemba lokho okufunayo uzoba nakho. Hallelujah. Khona yilokho ukuthi lokho ucela uNkulunkulu ucabazele kona uzokwenzela. Kodwa silane kunento eziningi zabantu ayizokwenzela. uNkulunkulu azenzayo ngoba yonke into ayenzayo kumele izwi lakhe. Bengeke sisuse ubaba uDlamini beze laba kunabantu azokhuluma nabo ukuthi qondisa-ke manje lo mthandazo wakho. Ngesikhathi ukukhuleka kholwa ukuthi lokho ocelayo kuzokwenzeka. Athi lesi sibindi esinaso sokuthi ngoba usicela noma ngabe yini kuye uzawusenzela kona ngokwentando yakhe. Hallelujah. Abushoba ngiyacela baba ingapheki kwami. Ngicela uzongiphambi uzokhuleka. Kodwa nje isalahla ithemba abantu abasha. Siyazi ukuthi into engazenzeki kusabantu abasha nani. Abanye asi-apply. Omunye azongitshela ukuthi manje ceba asike isikhala lapha e-university wa-apply na. Ngangingathi ngizophasa. Inkinga engibhekana nazo. Ungena ka-matric. Ubhala i-exam ka-matric. Awazi ukuthi uzophasa. Manje ngoJanuwari uzothi angafika umuntu nomzali wakhe zalwa angimshutheke. Mina ngizoshutheka kuye. Ngoba mina ngesikhathi ngilalela wena ukuthi angishutheke intoho nesimo sami sikhulu siyaphela. Ngoba wena banganakho ukuthi lokho okwenzayo wakhona ukuthi lokho engikwenza ukuthi ngiyafunda kodwa kusalayo mina ngizoba i-manager ukuthi kanjani. Athi manje imali ekhaya ukuthi unesifasi usungaka. Amabhasi ebangaka. Kunabantu abanothi uma simbuzo njengamanje naye ufuna ukwenzani? Is doing matric. Ngizobona abaphuma result ukuthi statement sami kanjani. Wena ufuna ini? Bathi befika phakathi befica umuntu ehleli lapha osekuvula iminyango
wathi ufuna ukwenzeleni. Hayi bonke makulokhoza lana baba okuJesu ethi bangeqele anginayo umuntu uma kusandazela isichibi ufuna ngikwenzeleni. Njengamanje baba uzokhuleka nathi sonke nawe nami ukuthi lokho okufunayo kuzokwenzeka noma ngabe yini next year. Ezibona ngiyambonga uNkulunkulu sikhonzayo benginokuthi maqala unyaka ithi mangifisa ukuthi iyouth nje wasihlangana kanje sizokhulekela umuntu nomuntu ukuthi ufunani yena. Hayi lento ama-prayer item usithi ubaba uzowafaka ebhokisini awakhulekele kuleli sonto ukuthi maqala unyaka inkonzo yokuqala bonke labantu abasha sizoba nosuku sonke sizokhulekela into yakho ubusuyasho ukuthi kuyothi kuphela unyaka next year ofakazi bayobeza ngapha ngaphambili bethi ngakhuleka kuqala unyaka ngacela ukuthi sekwenze ngoba uNkulunkulu akusaba ihlazo ngeke ucele into kuye ingenzeki. Mina ngikhosathi university ngisakhe ngedwadi ngithi mina ngifuna ukusebenza lapha nami impela kwenzeke ngathi at the age of 30 mina ngifuna ukushadela. uNkulunkulu wakwenza nakuwena uzokwenza. Haleluya. Ukuthi imali awunayo ngaqala ngihamba kwalobona ngoba basenzakalele emva kwalokho ngoba uNkulunkulu uhlonipha isinqumo sosithathile la ukuthi Nkosi ngifuna ukushadela ngifuna into ethize naku u20,000 sengifuna ukuya lapha ungalingisa abantu bezwe bethi ayisencane imali mfana othi uyibeke. uNkulunkulu uzongenelela ngiyazi nami ngiyalinza umshado wami ube khona yasikhona mangixele ngayikhokhelanga engingazazi ngenzelwa abantu ngoba uNkulunkulu uthembekile usathembeka nama uyizolo uye namhlanje uye nakusasa mayikwenzile kumina wakwenza kububu usazokwenza nakwabanye. Haleluya. Haleluya. Kuyiqiniso bazalwane ukuthi uNkulunkulu uhlale esemsebenzini. Haleluya. Inkinga bazalwane ngishoda ngakithi ukuthi simvulele. Haleluya. Ngoba lesicelo ethi kufanele simvulele kuyakuthi simvulele kangakanani. uNkulunkulu bazalwane uhlale esemsebenzini bazalwane. Ngizokhuleka bazalwane manje ngiyacela ukuthi uvule inhliziyo yakho. Uyakwazi ukudinga. uNkulunkulu uyakwazi esikudingayo. Haleluya. Ngiyacela ukuthi uvule inhliziyo yakho ukulamukele lelizwi ngokukholwa ukuthi inkinga kahle siyayikho uNkulunkulu inkinga ikuthini. Uma bakwazi ukumkhulekela haleluya uPetro sentilongweni maqede njengokukhuleka kwabo uPetro aphuma usho ukuthi inkinga ikuthini abazalwane thina sikhuleki ngendlela eqondile uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasazi bazalwane ikuphi esikudingayo. Ngizokhuleka bazalwane kuna nomhlabeleli engicela ukuhlabelela uthi ngcwele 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 Thixo wena wedwa